Ya bafowethu, sanibonani. Majongo ngifuna ukukhuluma nani. Bafowethu kuzomenika ukudlisa ithemu. Ngifuna ungifundisa namhlanje ukunelisa umuntu wesimama ohlala la endlini. Ne? Niyazazi ukuthi nadalwa kanjani. Umuntu wesilisa bafowethu after i-round. Angeke uze udablishe uqede ukuchama uvele uqhubeke manje. You understand? Bayakwenza abanye uthola ukuthi mhlawumbe umuntu usejove something or ujova something or uphuze something. But ake sikhulume la. Ngifuna ukukhuluma namadoda anabantu, amadoda straight. Right. Umuntu wesimama ohlala naye endlini. 1 3 rounds, 1 2 rounds. 1 4 5 1. Because lo muntu lona you are one flesh naye. You understand? Asikho isidingo sokuthi uthathe into yakho ifake laphana uqede uchame uthi sengishaye 1 round uphinde futhi ufake uchame ngapheli u10 minutes uthi wena u2 rounds kuse round eyodwa leyo. You understand? Kuse round eyodwa. As long lo muntu i-round kumele ukuthi lo muntu achame before wena uchame kanye. Umuntu esimame mchamise 6 times before uchame kanye wena. Make sure ukuthi umuntu esimame uchama 6 times. And uma echama umuntu esimame engachami lokho okujwayelekile. Mawuthi umchamise ngenye indlela izolo, namhlanje shintsha indlela yokumchamisa. And ungalali naye every day. Umfazi wakho lo hlala naye endlini. Ungalala naye namhlanje kumele liphele iviki okanye 3 days. Ni right. Ukuze nithole ithuba lokukhuluma nabakini. Ukuze nithole ithuba lokuthandaza. 1 Corinthians 7. So angimfuni mina umuntu ohamba etshela abantu ethi mina ngiyashaya 4 rounds. Ayikho yonke lento leyo. Akekho umuntu ongashaya 4 rounds emnelise umuntu wesifazane kweyodwa round kulezi zo4. Akanelanga lo muntu sakufuna. Umuntu esimame kumele ukuthi umqede ukuchama insizwa uwe la ubheke phezulu ephele wonke amandla nenkani iphele yonke. Abonga umuntu esimame. Ahluleke ukusukuma hambe ayothatha ithawula sule. Ya. Lento yokuthi wena uzoshaya 3 rounds 5 minutes usuchamile uthi i-round le akuyona i-round leyo. I-round bafowethu masikhuluma nge-round sikhuluma yabo nje impela mathiwa i-first round uthathile. Siyazi sonke ukuthi i-first round makuthi ugcine kudala i-sex nomuntu wakho iyadonsa iyashesha. U2 rounds uyadonsa kodwa awufani no1 round. Uyashesha kodwa awufani no1 round. I-round lesithathu ila elishesha khona makuthi uyile nhlobo wena echama ngo2 minutes. Kodwa mawuyinsizwa ucleana isystem. Uchatha kahle impela nje uphuze imbizo ucleana izocleana not ezokubulala abafazi benu. Akumelanga ukuthi ulale nomfazi 2 rounds. Kumele avuka abaleke kwesibili round uthathe 2 days ungachamanga engakhona ukubekezela. Yayizwa lento leyo. Hayi lento enisho yena umuntu ethi ngishaye 4 yamasembe 4 my